uzela wena wedwa. Ungangazizela wena kwambongqo. Kodwa ndiyayazi ukhona umuntu okhoyo efamily. Omazi ukuthi wayephi izolo. Kodwa namhlanje sofika lengakho. Akafani manje umuntu. Yamazindlela wayihomba ngayo. Yamazindlela wayihloniphe ngayo. Kodwa namhlanje ukhaya. Bami sisaka sakho wena uthole. Othi Nkosi yamkala umoya womuntu wakuthi. Hayi Nkosi. Jehova. Nenza isikaka sakho. Ukhuphe wakho. Nawe nakhoya ikinto. Bese mfikele yakho. Ukhuphe wakho. Olisifana nisisaka sakho. Moyitwele. Bese mfikele yakho. Ngina. Ngikuthanda yona. Ngithanda ikhaliphila yona. Kodwa bese mfikele yakho. Bese wakho. Madoda. Ngahlambi iphephi izinto ezilandelelayo. Lale nabantu oyengasabi nesiqinisana zelale nawo. Sesibuye nakwanawe kanjani. Ngenxa yemali nakenxa yenhlanga sesinikela nasebantwini abamele ukuthi ungafunikeli kubo. Jehova ngikhuphe wakuwena namhlanje. Bami sisandla sakho wena. Otshoyo sisakhandaza siyakothuka. Awuselanga wena wedwa. Uba wena urayisela umkafameli yakho ngaphambili. Egameni likaJesu waseNazaretha. Ngesilandela isandla sakho uselanga phambili. Ulandela sosandla ungahambi ngasemfuna yazi lobisi. Ngoba kunokhuluma abantu namhlanje abaningi. Balela. Yes, Lord. Balela. Sifane isihlala sikhulu kwamoya. Sikhule emkhumbini wakho. Sibeke ishinga Jehova. Sifane isihlala sikhulu in the spiritual realm. Jehova silala. Sikhulume emzini wakho. Siyenhlunye abantu. Baba. Awufike imfesane. Wafika imfesane. Emumba ngamfo. Wata. Batela. Yomi. Kaso.